Alright. Kusenjalo nje kusenjalo. Mhleni noma xoshwa impene kolobolo sembohla amadoda bathi ke dokotela ke 2+2 sikadla senyama amadoda bathi ke sasala le emazweni. Khona udokotela ngalesikhathi mina igama lami ngo-MC Kwacho noGwacho zekhundla ngigeza into bezihle zimbuka zimjeqeza inkunzi emidemide ihlele isikhathi senyama lapha amadoda dokotela asikwamukele namhlanje i-channel yakho le abantu abaningi abayithandayo abayibukayo igama lohlelo isintu sami isintu sakithi dokotela asibabingelele bese sibatshela ukuthi namhlanje sibaphatheleni dokotela Siyababingelela bonke abasibukele ngalesikhathi isigadla senyama hayi ke nginiphethela inkunzi MC Gwajo hayi inkunzi ke lemidwa inkunzi ephiwe enetalent elisimangalisa dokotela nawe uzoyibonela dokotela sizokhuluma udaba olukhulu la sithi #ngehlale kunje kunomuntu ohleze ezibuza dokotela athi lapha ekhaya kugijima izilwane lapha ekhaya abantwana bayagula lapha ekhaya abanye ukutengentenge nje ikhaya liqinile sizokhuluma ngokuqina kwekhaya uqiniso kwekhaya uqina kwakho umuntu nje qobo lwakhe kunomuntu nje uthi bayahamba nje awuvela shayo ngabantu hawu engenzanga lutho adutshulwe ngabantu kube lula nje ukudutshulwa agwaze ngabantu nokuqina kwakho sikhulume ngoqiniso kwemoto kunomuntu othi mayihamba ngemoto imoto yakhe nje kubonakala ukuthi ithathwa nabafana kalula nje ayiqinile imoto yakhe dokotela ikhona yini into esibiza kanjalo lento ezintathu esesibalile ziyenzekani ngempela ngoba ngakhuluma ngeqe amagula ngonogwaja ngoba ukhona uyazazi lezi zinto dokotela Hey nogwaja into yangempela le kukhona ukuqiniswa kwemoto kunezimoto nje ezinkulu okufanele ngabe bayithatha abantu abayithatha ingoba vele lezi moto umnikazi wayo wacabanga kusanesikhathi wayibopha imoto ufuna iqale enyangeni manje kuba iye kuphi iye ekhaya yobakhomba yona ayiqale enyangeni manje kuba iye ekhaya ngoba inyanga izofike bese iyayiwasha bese ifaka lento abaqala bayibone ekhaya bagigiza bayabonga bayiphahlela kodwa imoto sesinesibindi sokuthi imoto iqinile dokotela ithi into kimi dokotela kunabantu abaningi sesibabonile sibabuka abanye siyabazi athenge umuntu imoto eGoli ayithenge eThekwini ayithenge eCape Town ayingafiki ekhaya iginqika imoto iphenduke naye aphile imoto ibe isicucu bengaka aphile yena uyazi ukuthi yenziwa yini lento thina manje esikhathini samanje ake ngisebenzise nali igama elithi phaqalazi sinjengabantu abaphaphayo ngoba manje uma nje ngingathenga imoto sengiyayishutha ngifaka uWhatsApp ko Facebook kuphi sengivezela isizwe iziyovela nakumthakathi wami ekhaya angithi ke mina sengiyahlela ngisegoli ukuthi no ngibuyele ekhaya kamhlaba yalingana le moto vele sinqanyela ujuqu ukuthi ngeke idlule eMpumalanga angithi yibona nangempela le moto soyishaya ngempela uyishaya imoto iginqile akasafiki lo muntu ekhaya useshayiwe yini ilokuphapha kwethu ngoba thatha imoto usithele ngale iboshwe imoto iqiniswe satoba omkhulu mina ngitabeza abantu nezimoto zabo siyiqinise siyibophe imoto ingathathwa imoto ihlonishwe kuthi makudlula imoto yakho umuntu engacabanga ukuthi ngathi ngayithatha kube yamali ekubeni umuntu ayithenga imoto ngemali ziyabiza imoto dokotela kodwa umuntu ofike nje ayithathe mahala uthini ke kulo othi hayi ngiyamuza udokotela lento ayishoyo kodwa manje mina ngayithenga yami kwenzeka ngihamba ngayo angaboni lutho yabona ngoba ngakaboni lutho akasukume akasukume ngoba uzozayitshela ukuthi hayi ngeke isathatha linye ilanga ngempela uyokhala ezimathonsi uyogijima sezakithi bese sithola nama prize sesithe soka uma sesithenga ama prize kobe sekuba inkinga ngoba manje ngeke asalekeleleka kahle ngendlela kunjalo isho ukuthi into ke ngena ke indawo isekhona kodwa benwe imoto dokotela sike sabona kuthathwa imoto noma ngesasho ukuthi iziphi indawo kodwa khona indawo bekuthathwa imoto ziwelisa umngcele thathwa imoto umuntu engagcina ngasatholanga kunomunye umuntu ozododela mina ngilahlekelwe ke imoto ingilahlekele ithathiwe isilahlekile ingakwazi indokotela ukuthi ibuye lo moto lapha ekhaya sayibuyisa imoto siyayibuyisa imoto kuphela nje ukuthi kuyabiza kodwa sayibuyisa kufike kube nama option amabili kunale option yokuthi siyibuyisa manje ngisahleli nawe
Hayibo dokotela. Manje ngisahleli nawe ngiyakwazi ukuthi sibuyise nje sisahleli sithumelele abafana. Bayilanda abafana. Bayilande labafana. Bese isuke sibuya nje ngaleso sikhathi uma ukuthi bayithathe ekhaya. Nangempela boyithola imile ekhaya. Bese mina bakufonela abakini bathi nayi imoto isimile ekhaya. Sesiyasuka ke siyakhona bese ukhokha imali yami. Awu. Ya, ikhona into enjalo. Bese kuba nalekalo lesikhathi. Kodwa konke lokhu kuya ngemali yakho umuntu umefuna lento. Awu. Ngoba into ehlupha kakhulu kwaJoe abantu bahlupha ngayo. Abantu bayithanda izinto kwaJoe. Kodwa abantu abafuni ukukhipha imali. Yebo. Umuntu uthi efuna into abekhala. Ngeke. Yabona umuntu nje ave bangisicefu umuntu empela ngcono umuntu ovele aphumele obala athi cha anginalutho. Kunalozo khala uthi ethi ufuna into uyamtshela. Akasafuni manje uyakhala ngamanothi amanani aphezulu. Ngani lento ayifunayo? Ngoba nakhona mawukhala uthi awunalutho, uthola ukuthi khona imfuyo, khona imbuzi, khona inkomo, khona imvu. Woza nonakho ukuze usizakala ngoba nali ikhubalo limbiwe ehlathini kuyasetshenzwa mangabe lenziwe. Dokotela kunzima ngokwekhubalo ngoba ubona abafana nje nabo. Ibona bangena emahlathini bakhe imithi bayigqule benze konke nabo bayakhokhela. Ungabona bangibasebenzisa nje nabazali babo babheke ukuthi khona into afanele baqhamuke nayo abafana. Manje ke umuntu masumtshela iprice bese uyabaleka. Kodwa ngithi mina phumelo bani uma ungenalutho akusho ukuthi asikusizi. Siyasebenza ngesintu umuntu akasondele bese ethembeke phela ukuthi masimenzele lento na kanjani uzobuya zobona. Uyisikhathi senyama sasalemozweni undaba zabantu siyakhulumisa bazokhuluma ohlula iphoyisa amadoda bathi ke ehlale kunje uma xosha impeneko lawo wesemoto. Dokotela size kumuntu iqobo lwakhe ke njengamanje siza ngumuntu ke njengamanje nanga umuntu dokotela ulula mangabe umkhunkulu ethi ulinga into zakho vela phose ku MC kwaJoe noma ethi wenza ina vela phose ngishawe ikhanda ngishawe yini umuntu azashawe nangenyamazana uthini kumuntu othi nje ngiyayiphilela angina ntambo okhalweni angina lutho angabe ngalutho angenzi lutho angina dokotela ake sikhulume nomuntu othi mina angiqinile angikuboni ukubaleka ukuthi ngibe nento engiyenzayo ukuze ngiphile ngoba sike sakhuluma emsakazweni sathi umuntu mangabe phila uphila kunabantu abaseceleni kunomuntu oyedwa noma bathathu kodwa sinomuntu osithi isitha Ayi wayithinta le dokotela uyakhumbula sithema sithinta emsakazweni abantu bakhala ngoba isitha yinto enganokhi isitha usimemi isitha usiceli kodwa isitha siwumoya sivele sifike nje mase kufike sona ngeke kuphinde uphumelele. Ngisengathi dokotela njengoba siphila umuntu mangabe phila awuyiphileli wena wedwa kodwa uthi umunyathela ulithatha unyathela unyawo kunomuntu obukayo ukuthi unyathela uthinta ulaso uthinte kona ngafika thini ukuze impilo yakhe iphazamiseke. Ake sikhulume nomuntu othi mina ngikholelwe ngithini angiboni umuntu ukuthi ungangisizi angiyiboni impande ingangisebenzela angiboni nokuqina ukuthi ngangisebenzela ngoba vele mina ngumuntu okholelwa ekuthini ake sikhulume ngomuntu othi akakuboni ukubaleka kwanto esikhuluma ngayo namhlanje ukuthi thatha impande uzosinda. Uyabona MC ngeke ngabatshela abantu ngathi mina ukuthatha intambo siyiphothe sibhile sibeke la esinqeni noma okhalo lakho uyavikeleka ezintweni eziningi. Ngisho ebusuku umthakathi ethi uyafika uzokuthakatha uyeke uhamba udle ebusuku ungazudlani uthi mefika umthakathi angithi ubopha intambo wena la ukhaya aveleze nje iphungela inukayo ngelingabekezeleki nje umthakathi aphuma abaleka ngoba umthakathi uyisitha uyanyonyoba ufika kahle ebusuku ufuna ukuthi abantu baqine ayikho lento ukuthi webhudi khona umuntu ongasebenzi awukho umuntu ongasebenzi kuya ngokuthi wena udle wona yini umuthi ngoba kuyenzeka ukuthi udle umuthi kanti awutholanga wona umuthi uthola umuthi kodwa umuthi ongekho plus thina sikhuluma ngomuthi ono plus ngoba nami ngu2 plus 2+2 izokwathi impumelelo yakho lalela njengamanje ngifuna dokotela ngenxa yesikhathi sihambe siyobheka nawo umuzi dokotela uyakhiwa lo muzi ake siqale ngawo usabekwa uyabeka umuzi kunomuntu obukayo ethi hayibo nomuzi uyabekwa la uyabiwa le ndawo kube kwamakasopopia ubeka utshwala kubeka yonke into lapho kubeka inyama kuyadliwa kuthiwa siyambeka uzungu la sitakahlala dokotela kubaleke ngani uqinisa indawo ngaphambi ukuthi wakhe kuyona. Kubaluleke kakhulu uma wenze njalo usuku unqobile yonke into ozothi uyayiqala kule site yakho noma kulesi siza sakho angeke sime siyolokho esiphakama njalo yonke into la ngeke nicindezeleke
ngoba wena uthayimile ukuthi mase kubeka isiza awuveli wakhe qala ubeke ikhonkwane. Ikhonkwane zokwenza ukuthi indawo yakhe ihlonipheke. Ikhonkwane zokwenza ukuthi kulomuzi noma wakhe kwakheke. Ikhonkwane ebalekile. Nasemandulo zayikhona ikhonkwane namanje uthi u2+2 mbukeli zikhona ikhonkwane uzoyithola ikhonkwane. Dokotela umuntu usawakhile kumuzi wawakha umuzi wamfakela ikhonkwane noma umunye wangayifaka ikhonkwane. Ukuphi umehluko phakathi kwalo ofake isikhonkwane nalo ongasifakanga isikhonkwane? Umehluko omkhulu kakhulu. Lo ongafakanga isikhonkwane nje ongafakanga lutho umuzi uwiki ngendlela esimanga. Yena usaphilela inkosi nje mhlawumbe emabanga kamphosi. Kodwa makungathiwa sekufika umakhelwane uzothi kimi awungishayela lo muzi ngavele ngushaye kulale kufike bonke abantu. Kuvuka esifayini inkomo ifile. Ngoba phathe sebenza ubuthakathi. Asize dokotela nangu usubekiwe umuntu uyaqala uyakhanda indlu yakhe uyakhanda amarondo akhe. Kubaleke ngani futhi ukufika ke ube nechibi noma ngithi ke isiwasho noma yini le ozothola kwena dokotela ukuthi ke uhlala echele lapha ekhaya ukuze bakho yini le yenza ukuthi kubaleke ukuthi ke noma usuwakha kodwa ungahlali kube khona izinto okuqhubekayo ozenzayo? Hey, kubalekile ukuthi uchele mawungekho thumela abafanyana bazosale bechele ukuze umuzi wakho uhlonipheke. Into sifuna ukuhlonipheka nesithunzi ukuze sizonqoba empilweni. Manje ke ngenkathi wena wenze lokho uhlezi ukuchela noma ungekho noma usufika nawe noma ngabe ukafika kodwa ngokuphusha izinto ziyaphushela. Kunjalo ba. Iyakhombisa enye indlu ngathi mina le yandlu leyana dokotela uyibonayo bigijima imzeze gijima izinto ezinyama umuntu mathi angena phakathi qhasha umakhe qhasha uDakaboy. Isho ukuthini le dokotela? Siphila eNingizimu Afrika. Bayathakatha abantu uyakholelwa kubo kawukholelwa kubo abathakathi bayathakatha futhi ngeke bayekiswe nguwe. Wena okwakho ukuzivikela nokuziqinisa nokuzikhusela wena uhlezi ugcinekile kuphela. Shothi dokotela njengoba sikhulumile sathi kunesitha 2+2 sathi kunomuntu ohlezi ekhona egadile wena njengomuntu uphila. Uthi wena dokotela ngamanye amazwi uyinsika yalomuntu ogadlwayo wena uyamkhusela uthi akeze ngisho noma ngabe ukuphi noma ufuna ukukubulala kwaJuka noma ngabe bakufuna phansi ngesibhamu noma bakufuna phansi ngemmese noma ngabe bakufuna phansi mawuke wabonana nami ngithi mina nginehawu awusuka ngizokufihla bese uneshoba futhi uyashaya futhi mase kumele ushaya ngizokufihla ngempela isikhathi senyama lesi asibaniki inombolo dokotela sikhathi senyama sasalela ngoba siyahamba 076 45 400 siyabonga dokotela 2+2 ohlala kule channel ungayindawo ziningi indaba esiza nazo usikhathi senyama saselemozweni kumele uthi yazi imele kube imbongi yakho dokotela ngeke ngikubize nje usaqhamuka lapha yana bese uzongena bese wenza izimanga kuduma izulu eminye libalele kunjalo kusazoba njalo futhi ehlale kunje siyabonga siyabonga kakhulu.